unyazi wezulu. Amen. Bantwana unyazi wezulu, ngiyacela uba uNkulunkulu ashembe, uNkulunkulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha, kube uye ukhuluma amazwi ale nkonzo, kungabi mina. Ngiyacela uba uNkulunkulu angiphe amandla okuguqa lapha, ngingakhathali. Bantwana bonyazi lwezulu, isikhathi la noma inyanga la igama eliphezulu elikhulunywayo kuyigama lothingo lenkosazana. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi ngangilele emzini waseGebisila, ngilele nje emotweni ngoba ngingenayo indawo yokuthi ngingalala khona. Ngathi mangilele ngase ngibona inkosi yamaNazaretha enkulu, uthingo lenkosazana. Yayithetha kakhulu, ubonakala ukuthi ithethisa mina, kodwa ngazi ukuthi ngenzeni. Nami ngikhungathekile nje ukuthi awungoneni inkosi yangithethisa kangaka. Ngabe kwathi kuloko kubona kwami, uma igcina ukuthetha yasikhuluma amazwi angijabulisayo kakhulu. Yathi kungenxa ukuba wena ngiyakuthanda. Ngaphaphama ngase ngijabula kakhulu emphefumulweni wami ukuthi akuyona into encane ukuthandwa uShembe. Ngajabula kakhulu ukuthi kuloku ngithethisa kwakho kungaka, kodwa ekugcineni wayesethi ngenxa yokuba ngiyakuthanda wena. Ngisho ukuthi-ke izinto ey'njalo engizoyikhuluma nengizoyikhumbula, izinto ey'phathelene nothingo lwenkosazana. Lapha kithi ey'nganeni engiyizalayo, kunengane engayiqamba igama layo ngathi uVelothingweni. Igama layo leyo ikhona la, kufanele kuthi la kwabanye abancane, kodwa ngiphakamisa lokho ukuthi igama layo uVelothingweni. Igama layo uma ifika esikoleni isho igama layo, iyangitshela ukuthi ngithe uma ngithi igama lami ngubani, uthe uthisha wathini name uma ngisho igama lami. Kanti ngesinye isikhathi sithe uma siyiphekezela iyothatha iripoti, uthisha wayesebuza igama la, ngase ngisho ukuthi hayi uVelothingweni mbheke lapho ngoba kwamele ngisayine. Usiyamangala nawe uthi yini wamqamba kanjalo. Ngithi hayi, ukuthi babengafuni ukuvela, bengafuni ukuza, ngaze ngahamba ngayothingweni, ngafike ngabacela othingweni, ngase ngiyabathola. Lona-ke ngase ngimqamba lelo gama, ngithi elakhe igama uVelothingweni. Amen.
ke ngiyathanda ukuxoxa indaba yokuvela kwabo. Kuthe sekukhona unkosikazi lo omganile uMangidi, ngane uMangidi. Ngaqale ngagana uMambamba. Wadlula emhlabeni. Ngase ngigana ke uMangidi. Kwathi sihleli nje sinjengomndeni ekhaya. Kwakhona intombi yakithi eyazala uma omncane naye isekho emhlabeni. Yavele yaphahluka nje. Ngaleso sikhathi ngiyakha ngezansi kwasekhaya. Indlu simile nje isithi ayiphele. Yaphahluka le ntombi kababa. Yathi kazi kothiwa ikubuka bani lapha. Yakhomba la ngakha khona. Kwase kuyacaca ukuthi usho ukuthi inenhloso ezimbi ngami nalo nkosikazi onganile uMangidi. Nangempela kwathi akuhambe njengesifiso sayo, ngoba kwathi ukuhamba kwesikhathi kwaze kwabonakala ukuthi cha, abantwana bafuna ukuvela la kuMangidi. Kulikhulu nje impela, mhlawumbe ngiyikhulume le ndaba, kodwa ngeke ngiyeke ukuyikhuluma ngoba yinhle. Indaba ekhuluma ngoNkulunkulu wethu. Ithi incwadi kwenye indawo, babusisiwe abantu uNkulunkulu wabo okuJehova. Mina ngithanda ukuthi ke ngithi babusisiwe abantu uThixo wabo, abankulunkulu wabo uShembe. Ngoba ziningi izinto esinazo esasingeke sibe nazo uma uNkulunkulu wethu kwangena Shembe. Mhlawumbe uma kwakuNkulunkulu nje, uNkulunkulu abakhona emhlabeni. Kwabonakala ukuthi isifiso sabo ngathi sifuna ukufezeka. Intombi yakithi siyahamba emhlabeni. May his soul rest in peace. May her soul rest in peace. uNkulunkulu sengathi ngamkhumbula ngoba njengoba ngikhuluma kanje nje ngithethe icala lakhe. Ngiyamvumela icala lakhe ngamazwi akhe awakhulumayo. uNkulunkulu sengathi ngamkhumbula mthethelele. Ke ngaze ngayijuba-ke ngayothi ngweni lenkosazana noma ngisaba ukuya. Ngangesaba kakhulu. Ngaze ngayijuba ngaya lusentabeni yomhlangano endala eDlangakazi. Ngafike ngacela abantwana kubona kulona. Lwangibusisa. Akudlulanga isikhathi eside. Wayisola lo Mangidi lo. Ngokuya kwami uthingweni lenkosazana. Wayisola. Ngajabula ngathi nango-ke uThixo wethu. Kwadlula isikhashana kwaphunyuka. Waphinda wayisola ngokushesha futhi. Kwadlula isikhashana futhi kwaphunyula. Waphinda wayisola okwesithathu. Wagula. Wagulela ukufa. Ngase ngimthuthele esibhedlela. Ngithe uma ngimthuthele esibhedlela, bathe odokotela ngisizile ngamletha ngoba bengizophela la namhlanje njengoba ngifika naye, kodwa kusasa ubezohamba emhlabeni. Base bemphuthumisa etheater.
Kodwa ngikhuluma ngoThingu lenkosazana ngiphakamisa lona imisebenzi yalo. Bamphuthumisa etheater. Bafike bamhlinza banqamula iTube leli okuyilona abantu besifazane abakhonsiva ngalo elibalekile ekuthenini umuntu wesifazane athole umntwana. Banqamula kodokotela basebethi njengoba sesinqamulele iTube nje amathuba ukuthi uphinde uthole umntwana awasekho. Angishayanga uvala. Ngathemba kwakuzonyuka umhlangano ngaleso sikhathi uya entabeni. Ngiyakhumbula ukuthi sathi sayidanayo ukuthi asablanina kakhulu. Sathi sayidanayo mangithi ukuthi asabe phansi, kodwa lokuhamba kwethu phansi umthungu umanzi kanje uyingozi, kodwa hayi akulutho ngoba sikwenza umthandazo. Kwakuwumthandazo ukuhamba phansi kwethu. La kuphunulwa khona kuthandazwa. Mina ngangithandazela ukuthi uShembe angikhumbula ngiphe umntwana. Ukuthi leli TUBE selinqonyiwe ukuthi udokotela uthini anginandaba nakho. Angizange ngikholwe yilokho. Ngakholwa uShembe ukuthi uShembe unamandla okudlula lezo inkinga awelele ngale. Umntwana khona linqamukile lelo payipi ngizomthola. Ngiyakhumbula inkonzo angithi iculo la bantu baseChibini elithi ukholo lwami ngonyuka nalo ngolibambe ngesandla ngoze ngiyongena nalo ezulwini. Angazi noma kuthina maNazaretha kunjalo yini, kodwa baye basho njalo bathi ukholo lwethu, ukholo lwami ngonyuka nalo ngolibambe ngesandla. Abantu baseChibini abasho njalo. Ngiyengibezwe ngaya khona ngiphekezelena lo Mangidi wayesonta khona eChibini. Ngangiyeke ngimphelekezele. Niyahleka yini? Ngangiyeke ngimphelekezele. Yebo ngangiyeke ngimphelekezeleke. Ngifike ngizwe-ke ngibukeke kushaya isongo qwa. Ngibuke ngithi yebo ukuba ngiyazi. Ngisho ukuthi-ke ngethemba uShembe ngoba kuhle njengoba siphelele la ukuthi uShembe siyamthemba, uShembe siyamkholwa. Ngoba ohambweni lwabantu ababe eKhenani baka-Israyeli babe baningi, bewumshungu bewumhlambi behamba ehlane, kodwa eKhenani kwafika abantu ababili kuphela. Babe baningi mhlambe babe ngangathi kanje, kodwa kwafika ababili kuphela kulabo bantu. Bonke abanye baphelele endleleni ngoba abazange bame esivumelwaneni sabo noNkulunkulu. Nathi sikulolu luhambo lunjalo. Ubhalile ngalo uShembe ukuthi baba ngikulolu hambo losizi lezinyembezi. Kwesinye isikhathi singanganaki. Bona babehamba ngokwenyama. Kodwa thina sohambweni esuluhambayo ngokomoya, sesihamba uhambo lukamoya. Kumele singakhohlwa ukuthi bona kwagcina kufika ababili kuphela. Kumele mhlambe sibuze ngesinye isikhathi ukuthi kazi kuthina kofika abangaki. Ngoba siyakhumbula ukuthi ngesinye isikhathi endleleni uMose uqobo lwakhe uNkulunkulu wakhipha instruction kuyena. Wathi Mose khuphukele entabeni iPisga, wayibiza ngegama. Ufike ufe khona, ungabe usehla kule ntaba.
kodwa kubukela kuyona ufika ume phezulu esiqongweni ubuke eningizimu nangasenyakatho nasempumalanga nasentshonalanga ubuke nje amagumbo mano omhlaba leli lizwe siyakulona noma eniya kulona ulubuke nje ngamehlo ngoba awusayi ukufika kulona ngoba endleleni kube nesikhathi la ungangidumisanga phambi kwabantu ungenza uNkulunkulu phambi kwabantu ngakho ke imentabeni ephakeme kakhulu ozokwazi ukulibona lonke lelizwe eniya kulona engimthembise lona ulibuke ngamehlo ngoba ngeke usafika kulona manje ngiyicabange lento inkosi la ngayijwayele ukuthi ikhuluma ibisithi ngibe novalo ngibe novalo yayisho njalo ithi ngibuye ngibe novalo maNazaretha uma nginibuka ngingazi noma niyaya endasiya khona yayijwayele ukusho kanjalo ukuthi ngibuye ngibe novalo afika ngake uMosi kulelo lizwe thina sofika yini kofika bangaki thina ngisho ukuthi ke ngokwethemba nokukholwa uNkulunkulu ngoba ukukholwa ave kuba muhle abanye abantu abamuzwa kahle umuntu umethu uyakholwa bathi ukholwani naye kanti ukukholwa kusimple nje ukubelieve nje ukholwa ushembe yedwa ukholwa lo hayi ukuthi uhamba kwabantu imali eningi ubamukelise emgwaqweni noma unjani imbala ngembala emihle ukuthemba ushembe nje kuphela ngakholwa ke unyazi uthingo lenkosazana ngabe sengiya eGebisila lwalukhona ngangihambe ngireheza la endleleni ukuthi ngizofike ngithini ngoba ngase ngifuna ukufika ngithi baba ngicela ingane engasezuphuphuma ngangifuna ukufika ngisho njalo ngangasafuna ukufika ngicela umntwana nje nangempela ngasho kanjalo uma ngifika phambi kwale eGebisila ngathi ngicela abantwana abangasezophuphuma cela othingweni lwenkosazana lwathi inkosi kubusise sale isibusiso sibaningi kanje kwakhona leso sibusiso uthingo lwalusikhipha nje luthi inkosi mbusise lwasho kanjalo lwathi inkosi mbusise ngezwe sengathi lusho kumina ngedwa labantu ngabathatha engathi abekho mina ngedwa kwamnandi emphefumulweni wami uma lusho kanjalo ngokushesha emva kwalokho ichubu lokukhonsiva linqanyuliwe esikhashana emva kwalokho kwayisola unkosikazi khona linqanyuliwe ngothingo lenkosazana ngathi ma ngifike emsebenzini la ngangisebenza khona ngisasebenza manje noma seningangipha nje imali ngisasebenza cha ngisho kuphela ngisasebenza ngisahola lutho ngimina nje nginoshembe nje kuphela kodwa nginako konke ngoba nginoshembe ngathi mangifike emsebenzini kwakunentombazane yakangwane yayiconfirma lento yodokotela mangibaxoxele ukuthi sekwenzeke kanje kumangidi yathi awu uyazi umakoti kaBhoti wenziwa leyo nto akanawo umntwana namanje hayi angayinaka leyo nto nganaka nje ukuthi mina phela nginoshembe mhlambe nawe ithandaza uNkulunkulu omunye mhlambe ke wakini owakithi ushembe awu wayisola khona lingekho lelo chubu
kwahamba wathola insizwa. Isikwazi nokubamba itoho nje manje. Amen. Leyo insizwa ayitholayo. Ngokushesha wathola esibili ngalo lelo chube linqumukile. Wathola esibili insizwa uVelothi Ngwenya igama layo. Bukhona nje la. Ngeke azafela unamahlo ufana nami. Wathola insizwa esibili uVelothi Ngwenya. Nalo lelo chube emkhuba kaShembe la injalo. Kwathi phatha wathola insizwa futhi isithathu. Nalo lelo chube yona kusiphe esihle. Zaze zabantathu uVelothi Ngwenya wafika kanye nentombazane behamawele ngalo lelo chube. Babusisiwe abantu noma sibusisiwe isizwe uThixo waso okuShembe. Amen. Sengize ngakhuluma umuke waqala ukukhuluma ungasihlabelelanga isihlabelelo. Ubusuvela usukhohlwa nje. Lingithethelele uShembe ngithethelele. Amen. Kodwa ngazi ke noma isono yini ukwenza lokho. Kodwa ke amaNazaretha wakithi ngiyawazi. Kodwa ngisho ukuthi angazi noma isono yini. Kodwa ke amaNazaretha ngiyawazi wakithi. Ngizalwa yiwona ngakhulela kuwona. Ngiwazi kahle ngikungitshele ngawo. Sengingaba nje ukuthi wahlabelelanga ozosenza isona isikhulu lekazambona uShembe uthi ngolenkosazana. Ingoma yamashumi eyekhulu namashumi nesishiyagalombili. Angazi noma uzokulela izilama ngizwa kahle. Semeniwe thina sonke simenywa
ngizokhuluma ngazo engizokhokhela ngazo abantu bonyazo lwezulu. Ngizawufunda incwadi kaMathewu isahluko sesihlanu. Ngisuke evesini lika-13 ngigcinele lika-16. Ngibuye ngifunde incwadi yabaseKorinte bokuqala. Angithi-ke chapter 3. Ngisuke evesini lokuqala ngigcine kwelesithathu. Incwadi yokuqala ifundeka kanje. Ngiyaxolisa ukuyifundela, mhlawumbe nako kuyisola ngaso. Nina ningusawoti wezwe, kepha uma usawoti dumele kuyoliswa ngani na? Awusafanele lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle nokunyathelwa abantu. Nina niukhanya kwezwe, umuzi wakhiwe entabeni ngesithebe, asokhela isibani sibekwe phansi kwesitsha, sifakwa othini, sibakhanyisele bonke abasendlini. Njalo akukhanyi ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu elungileyo, badumise uThixo osezulwini. Eyesibili ifundeka kanje. Siyabuya siqale ukuzincoma na? Siyadinga yini njengabanye izincwadi zokusibabaza kinina? Nezincwadi zokusibabaza zivela kini. Nina nincwadi yethu elotshiweyo ezinhliziyweni zethu, eyaziwa ifundwa abantu bonke. Nibonakaliswa ukuba nincwadi kaThixo esetshenzwa yithina, engalotshiwe ngo-inki, kodwa elotshwe ngomoya kaThixo ophilayo, engalotshiwe ezibhebheni zamatshe, kodwa ezibhebheni zenyama yenhliziyo. Amen. Le ncwadi yokuqala ngiyayithanda ngoba uma iqala ithi nina niukhanya kwezwe, kuyaqala there and then kugqame kimi ukuthi le ncwadi ikhuluma ngamaNazaretha noShembe. Uma ithi nina niusawoti wezwe, kugqame kimi ukuthi le ncwadi ikhuluma ngamaNazaretha, usawoti wezwe amaNazaretha. Usawoti into ukuthi uma ukudla sekuduma kungasazwakali kahle, usawoti kusuyakuyolisa, bese kuyaqala ukuzwakala ukuthi hawu kumnandi lokudla. Ngenxa kasawoti okungezwakala. Kuyenzeka ohambweni lwethu oluye emzini, ufana nomuzi wakuhamba abantu baseGibhithe beya kuwo, nathi sisohambweni elinjalo. Kuyenzeka empilweni ukuthi kube nezivuvaba zokuba impilo ingabi saba mnandi
iqala ukuba duma impilo. Bese-ke uyabona ukuthi isidingo usawoti wayo-ke manje ngeke uye kowuthenga econtaineni eSomalia lo sawoti ukuze impilo ibuyele endaweni enormal. Bese uyakhumbula ukuthi konje kukhona uShembe nomNazaretha bakhe, khona uShembe namaNazaretha akhe, usawoti wezwe nokuyoliswa ngawo emhlabeni uma impilo isiduma uShembe namaNazaretha. Kwenzekile ngesinye isikhathi ngisasebenza impilo yaqala ukuba duma emzini wakwaDuma la eNtuzuma. Ngifuna ukufakaza lokho ukuthi usawoti wezwe inina maNazaretha, usawoti wezwe ithina. Uma uShembe wayengekho emhlabeni ngabe impilo injani, ngabe iduma. Kwathi uma sesihleli siyistafu kwayeseza lo nkosikazi wakwaDuma ngoba uyazi ukuthi le ndoda kaNgcobo iwuMnazaretha. Laba abantu bawusawoti wezwe bengikhulume naye. Wayesengidonsele eVrande eMnyango nje. Esengixoxela ukuthi lapha uhleli kabi kaDuma. Angazi section bani lapha noma ubika yini angazi. Indaba angazi mina ukuthi khona ka ka yonke indawo. Ngakhulela emafamu nje. Ngofela khona futhi uNkulunkulu unethando, uNkulunkulu uyangikhumbulile. Fele lokushila, fele ka-Amy, fele kaZethi, fele ka-B, fele uMqadini nje. Lapho baba bami bekhona. Awu sengiyayilalela le nkosikazi, hawu yina nginenkinga ubaba wawesitezi lapho unesitezi wawesitezi angazi-ke wayedle wawela phansi wathubeka wayesethi uhlalahlala isonto elilodwa wahamba emhlabeni. Manje inkinga yini? Inkinga ukuthi mase silala uyafika ubaba. Uma sefikile sizwa ngoba sekuqhuma iradio phezulu neTV. Ufika ivula iTV sizwe silele emakamereni lona ngoba sefikile adlala neradio. Akhiphe ingubo kodropa icakaze phansi. Impilo yayisiba duma. Wayesedinga usawoti ukuthi ayiyolise. Ngoba impilo ebuhlungu ukuthi ngihlele endlini kunomuntu lungafanele ukuthi ngabula. Kodwa khona owenza izinto lobuka nje nebhola ngavela ku TV abuka ibhola, abuka iPirates neRichards Bay. Manje biza amakholo ngisho kuyena ngangimbuqa namaboka ngoba kukhoma khona ngababuza angabiza khona akhokhona ngabiza lihambise lo muntu limusele lo muntu uNkulunkulu. Ngithi mina biza amakholo ayikho indlela ngoba uma biza inyanga izomxosha ngey'taputapu zayo asulela emgwaqweni nasemahlathini kanti uNkulunkulu uzomthethelela amvulele endaweni yakhe la egcina khona umphefumulo. Biza amakholo. Hayi amakholo washona malana baqale lalela-ke ngizofika ethempelini
ngesabatha yibikela amakhola le ndaba yakho sizofika kwakho sizomumusela uNkulunkulu ukuthi ahambe. Hayi savumelana nami kumele ngisheshise ngoba ngifuna ukusuka la kule ndawo. Le ndawo iyashisa le ndawo. Ujulu kungabadansi ngisho ukudansa la kule ndawo. Manje na-ke sizofika-ke kwakho. Sasuka sahamba ngangisenemoto enkulu. Ngangijwayele ukubalayisha nje ethempelini lethu esasisweni uma kumele sihambe. Nganginemoto enkulu. Sahamba sakhona amaduma eNtuzuma. Safika khona senza uvuka nathi kwafunyaniseka ukuthi indlu incane. Sahlala egcekeni nje sathishaya senza uvuka nathi. Sahlabelela sathi vuka nathi sokhanyisa. Kwaphuma abantu kubiwe ngama-blocks. Sabona abantu sebevele la ema-blocks khona into abayizwayo ngale ngaphakathi abangayijwayele. Babevele la odongela abantu bephakamisa amakhanda befuna ukubona indlu eqhamuka ngale. Saqeda lapho uvuka nathi. Ngase ngibuze kodwa ngibuze nje ukuthi wafihlwa bathi erethile. Sagcwala emotweni yethu sahamba. Nebandla lesisasiswele. Sagcwala ekhumbini eKwantamini. Sahamba saye erethile bafuna sitshengisa ithuna bathi wangcotshwa la kule ngqondo. Senza inkonzo yababhekabezayo la. Saqeda saphinde emuva. Wagcina ngalelo langa ukufika. Wagcina ngalelo langa. Insizwa yakhona sake sayibona isifake ingubo legqoka ithina yensimbi emhlophe. Engathi uNkulunkulu angalikhumbula-ke ngalo ibandla sisasiswele. Uma layithola imvu eyodwa eyayelahlekile. Ngisho ukuthi-ke usawoti weza ukukhulunywa ngawo ithina maNazaretha. Manje imnandi lencwadi mayisiqhubeka ithi akukhanyi khanya kwenu phakathi kwabantu. Imnandi mayisiqhubeka isho kanjalo. Isithi akukhanye ukukhanya kwenu phakathi kwabantu ukuze abantu babone imisebenzi yenu emihle badumise unyazi lwezulu. Ngoba iyasikhanyisela ukuthi unyazi lwezulu lodunyiswa ngathi. Unyazi lwezulu lodunyiswa ngami, lodunyiswa ngawe ngenxa yemisebenzi emihle esiyenzayo phambi kwabantu. Angazi-ke noma siyaqaphela lokho ukuthi siyenze imisebenzi emihle phakathi phambi kwabantu. Ngoba uma le ncwadi ithi nje asikhanye phambi kwabantu ngemisebenzi emihle, ithi khanya wena kumakhelwane wakho wakhelene naye ukuze abone imisebenzi yakho emihle adumise unyazi lwezulu. Ithi le ncwadi khanya wena mfundi osesikoleni. Batho uthisha uma benibuka nina izingane zamaNazaretha
bathi lezi ingane ihlukile kwezinye. Lezi ingane ngesikhathi sokuba ibreak makhala insimbi ziyabuya ayihlali ema-toilet. Lezi ingane zakaShembe zinjani? Kumele babuze kanjalo. Uyazi le ingane zakaShembe ayihlali ema-toilet ngesikhathi sokufunda. Ithi khanya esikoleni la ufunda khona ubonakala ukuba uyingane yomNazaretha. Kungcono ngoba niseduze. Ngisho kunina manje ngithi khanyana esikoleni, ey'koleni la nifunda khona. Ithi asikhanye emisebenzini lapho siqashwe khona. Abantu bakhulume banqumuze bathi labantu abamaNazaretha bahlukile kuthina indaba. Bese beqhamuka abanye bethi hayi iy'ngane zikaShembe lezi. Bese beyamdumisa uShembe ngenxa yemisebenzi yethu emihle esikhanya ngayo phambi kwamehlo ayo. Omunye uzakwethu umvangeli uyakhuluma ngelinye ilanga, khona lento yethu angazi noma yethina sodwa abantu abampisholo yini ukuthi hayi umlungu uzomtshontshela umlungu, hayi umlungu uzomtshontsha into umlungu. Uthi wathi uma efika phambili kwenyanga yezulu naye wayenza ubushophe bakhe emsebenzini, enye impahla ayishonisele enye ayishonisele ngakwakhe, enye ayishonisele enye ayishonisele ngakwakhe. Kwathi uma sekumele azoguqa phambi kwenyanga yezulu ezobika, mhlawumbe khona la akekho kodwa embuko uzakwethu sesihlala naye. Kwathi guqa nje yathi inyanga yezulu yabuka abantu ngala eceleni yathi bizana amaphoyisa. Sheshani bizana amaphoyisa. Uthi ngaqala ukwethula manje. Yathi bizana amaphoyisa abophelo. Yamkhoma. Uthi kwaphela sozwaneni. Yathi lo kade sekufika abelungu la bathi lo ntshontsha impahla yakhe bizana amaphoyisa abophela. Manje mhlambe yayichaza ukuthi ungathi ngoba impahla yomlungu uzochaye umlungu ngizoyitshontsha nje ngoba impahla yomlungu uShembe nalokho akufuni. Manje na-ke lo sabatho njalo udumele, lo mNazaretha njalo akakhanyi phambi kwabantu. Abantu abayibona imisebenzi yakhe emihle, abantu abalidumisa unyazo lwezulu ngenxa yokuntshontsha impahla yakho, ngenxa yokuntshontsha impahla yomlungu ngoba uthi wena umlungu kumele antshontshelwe nje. Kungaba yihlazo uma umakhelwane bona kuphuma inkosikazi ngomnyango iphuma igulukudeni sibacela ngodonga abesebona ukuthi jahwa uwena mnumzane uwumNazaretha, iyabaleka ijahwa uwena. Abesevela ngesikhalo umakhelwane athi hawu leya ndoda inhlansuthi nje, kodwa manje wayesephuma umakhelwane ebaleka kangaka aze aqhubeka cishayo kwenze njani. Usawoti odumele mawunjalo. Kungaba kubi uma ingane sekuzwa ukuthi ususeduze
uphuma la uphuma khona, uhamba uhlabelela ingoma, uyihlabelele ukhalweni lapho usuze ekhaya. Le ngoma ethi ngiyamwashela ngiyamphekela ulele ulofa. Ingane ikuzwa ngayo masuza uhamba ukhalweni uthi ngiyamwashela ngiyamphekela ulele. Usuhamba ucula leyo ngoma zizothi nangibaba zigijime engene emakamelweni zingakaphathwa ubuthongo ngenxa yokuba uma sekufike wena kufanele sekufike ikati phakathi kwamagundane ibhuduzele ziyolala noma ingakuzile. Usawoti odumele uma unjalo. Kodwa ushayela ufuna usawoti oyolisayo. Uthi make usawoti sewudumele yoyoliswa ngani. Mhlambe namhlanje uNkulunkulu uthi asibonisane ngalokho ukuthi ngekhathi nangemzuzu asizama ukuba usawoti oyolisayo. Hayi usawoti odumele. Incwadi yesibili ngiyifundile. Incwadi yabaseKorinte. Qiniselani webakhonzi thina amaNazaretha siyincwadi kaShembe uNyazi lwezulu. Lithi leli vesi le ncwadi ayibhaliwe ngo-inki njengey'ncwadi zonke, futhi ayibhaliwe nasey'bhebheni zamatshe njengencwadi kaMose
ayilanda entabeni yasesinayo ebhalwe ey'ebhebheni zama. Ithi lena kaShembe incwadi ibhalwe ey'ebhebheni zenyama yezinhliziyo zethu. Futhi ayibhaliwe ngo-inki njengey'ncwadi zonke, ibhalwe ngomoya kaThixo. Manje uthi-ke le ncwadi singayoni, ngoba le ncwadi uShembe uyibhalile yaba yinhle. Manje na-ke mina ngingayoni le ncwadi, ngoba ilotshwe enhliziyweni yami, ilotshwe nasenhliziyweni yakho, kodwa ilotshwe ngomoya kaThixo. Ayilotshwanga ngepeni lika-inki noma ubholiphene noma ini, kodwa ilotshwe ngomoya kaShembe. Ungaba kubi uma le ncwadi singayona. Ithi le ncwadi ifundwa abantu bonke. Ithi akudingi nokuthi uShembe aze ahambe ebeka izinto ezi-advertisayo ukuthi ngosuku oluthile ngizobe ngilapha ethempelini phezu kwedamu, khona idamu elilapha. Adingi nokuthi azamemezele emsakazweni ngobe ngilapho. Adingi nokuthi azayiveze ukuthi mina ngiwuThixo. Kodwa umhlaba wonke ufunda le ncwadi. Nayi le ncwadi njengoba ngiguqile nje mina ngiyayibona nansi. Kodwa ngesinye isikhathi uthi ngolikhuluma isimanga lusepulpiti la, luthi asikholiwe sonke la. Lwasho kanje, lwathi asikholiwe sonke la. Lwase luyabuza lwathi hawu, ngicabanga ukuthi sikhole sonke la. Kusho uthi lwathi hayi, sikholiwe sonke la. Ngicabanga ukuthi wena sikhole sonke la, mhlawumbe bakhumbula abanye. Ngabuka ngathi mina, awu, sibahle kangaka, simhlophe, sigcwele iparadisi, kukuhle kangaka, kanti sikholiwe sonke. Uthi ngobe luke likhulumizwe nje noma umugqa wodwa okudingeka uwenze homework yokucabanga ekhaya, noma usuhlangana nomuntu ogqoke ingubo emhlophe kodwa ungakholiwe. Ubusuyabona hawu, nansi lento ekade ishiwo uThixo. Manje le ncwadi singayoni, ngoba uShembe uyabona masisiyona le ncwadi. Engathi uNkulunkulu angasisiza asiphe ucingo. Nonyazi lwezulu luyakhuluma ngale ncwadi. Uma luthi uThixo, hayi, ungacabanga sikhole sonke la, sasibahle kanje, pho ngahle namaNazaretha mayisenje. Kodwa uThixo luthi, hayi, bahle nje, kodwa asikholiwe sonke. Lwaze lwabuza umbuzo lwathi, habe, wena ucabanga ukuthi sikhole sonke la, asikholiwe sonke. Ngani noma kwakuyila noma kwakuphezulu yini. Nonyazi lwezulu lusho njalo, luthi lento enhle kangaka elotshwe ngomoya kaShembe uBombela isitimela samaMpondo, nalo liyasho luthi wafa labantu uyamthanda, wafa nomthanda. Bakhona abantu la, isikhathi sisihambile kakhulu ngixolele. Ngizoxoxa into emfushane echaza lamazwi onyazi lwezulu. Ngisuke ngelinye ilanga kwakukhona umuntu la wayegqoka njengami. Kwakuhamba la bakithi. Wayegqoka njengami, ngibona ngigqoke kanjani. Ngihlangana nendoda ngelinye ilanga, nginomkhuba ukuthi ngisuke esikoleni uma kuyi-break ngoba ekhaya kuseduze ngithwele ngihambe kwasekudelelana nje.
ngicela nokucela angazi ngamdelelelana kanje yeUNazaretha. Awu ngiphume ngelinye ilanga khuluma indaba ukuthi uhafu la uyalithanda unyazi wezulu, uhafu awulithandi futhi ushada wona. Ngithi uma ngingasonyazini khona indawo okuthi ngisonyazini lapha nokudliwa kuyona inyama nje, sidla khona inyama. Leyo ndawo iwumakhelwane wami, ngidla inyama khona nje. Mhlawumbe njalo, mhlawumbe nantambama nje namhlanje ngizoyidla futhi. Uma ngithi uzakongosela yona ngiyidle. Hawu mesihleke sontweni ave siswacile silokhu si-serious nje. Ngihlangane nendoda. Khona abantu la abalithandayo, khona abantu abangakuthandi unyazi lwezulu la phakathi kwethu. Angazi noma nami ngumphakathi kwabo laba abangalithandi. Ngiphume ngihlangane nendoda, ngiyakhuluma ngamabomu lento. Abanye ubabona khona la uthi wena lo akazi ukuthi siyamazi ukuthi alithanda unyazi lwezulu. Khona la into ecasuka kanjani. Ithi le ndoda kumina uma ngihlangana sibingelelane sengiyasheshisa nje. Ngithi yebo. Ibisithi le ndoda uyazi usibanibani lo owayeqoka njengawo. Uthi ebuhleni kumele kuphathe usibanibani. Isho le ndoda yaphesheya komfula. Uthi xifi kumina. Ngithi kule ndoda wena uthe amasho njalo wathi hayi angacaci. Ngithi mina uma ebona ukuthi ebuhleni kumele kuphathe usibanibani usafunani phakathi kwethu bo. Uxifi nje kwakuzoba 23. Ngifuna ukuthi unyazi lwezulu likhuluma iqiniso. Malte khona abantu abangalithandi la. Abanye siyabazi, abanye ngiyabazi mina ngcono. Ukuthi lo alithandi nalo alithandi nalo alithandi. Ngiyabazi. Bese ngithi ngizofika ku-23 ngikhulume nezinsizwa ukuthi sengiyasheshisa abamakhola. Ngikhulume nezinsizwa ukuthi ngoba le ndoda igqoka njengami ihamba amathempeli, akuthi ngeSabatha siyibeke into encane nje imiphuma kwayo, silandele mayisithela sisheshe masivela sithi iziyongena ethempelini eya kulona. Ithi uma ingena nje nathi bese siyangena. Khona abantu laba abangalithandi unyazi lwezulu. Hawu siyibophe lelo qhinga. Kuphuma 23 goduke ngiye ekhaya. Uthe ekuseni kwangena ucingo kumina. Selishawa ile ndoda eqoba njengami. Isithi le ndoda ngizwile ukuthi wena ubopha lokhu nalokhu. La Nazaretha besibopha nawo leli tulo lokubamba lo muntu asethatha ucingo amfonela uthi basobhake ngoba nangoke usela ukhuluma ukuthi sizokubamba kanjani. Useyangifonela ngizwile ukuthi wena bekuwukuthi khona abantu abangafuni unyazi lwezulu kodwa bala bahlaliswa ukuthi babe ngenawo plan B babe no plan A kuphela. Kwathi uma uplan A ungaphumeleli kwanqondo ukuthi bazokwenza njani basale sebehoba. Bakhona la. Ngithi mina ngisheshe ngithi nje hayi ngiyezwa singabonana nawe sobabili.
athi yena hey manje ngiphuma late kusho le ndoda egqoka njengami ngiphuma late ikhathi zama-exam manje sihlushwa amaphepha umsebenzi emningi ngithi mina kuyona inkinga la ngo-10 uma uphuma ngo-10 asibonani sobabili ijike manje ithi hayi kulungile ngizosonta endlini yami ngithi mina uma kunjalo-ke uma ucabange kanjalo hayi ayikho inkinga yagcina ngalelo langa leyo ndoda la sihlala khona nozakwethu sigqoka ngendlela efanayo yagcina ngalelo langa ayibuyanga yafika yathi nje hayi kulungile uma ngi-insiste ukuthi asihlangane sobabili noma u-12 ebusuku noma u-11 yasithi hayi ngizosonta endlini yami kodwa ngithi la phakathi kwethu khona abantu abangalithandi unyazo lwezulu alikhulumi lona iphutha ngokusho kanjalo khuluma isimila ngisho ukuthi-ke kwaba nomuntu ongalithandi unyazo lwezulu owalwisana nalelo tulo lokumbamba lo kusho ukuthi-ke kulungile-ke ngoba lona lelo tulo lamambiza wagcina ethi cha ngizosonta endlini yami ngathi mina hayi kulungile uma ucabange kanjalo-ke akho nkinga wahamba futhi akulanga wabe khona kodwa indaba yayisikiyena ngabantu abagqoka njengathi kanje iNazaretha emhlophe uma ngabe sakhe itulo lokuphusha sidudule umuntu ongalithandi unyazo lwezulu yena umuntu athatha ifoni afonele lowo muntu ubhasobha nawo bafuna ukukhipha la phakathi kwethu kodwa uNkulunkulu wenza ukuthi ayihambele yena kanjalo ngiyabonga ezulwini ngabe ngiyaqhubeka ngoba indaba kaShembe kakhuluma iy'nsuku kuze kuphinde inkosi ibusise elizwini izwi lithe sovala lesihlabelelo number 7 siyohlatshelelwa ubaba umshumayeli welati ubaba uNdlovu amen.